wethu ongcwele uyinkosi edumisekayo, uyinkosi ebabazekayo, Thixo wemikhosi. Nanti izwi lakho Baba wethu ongcwele lizolalelwa yiloyo naloyo uNkulunkulu wethu ongcwele okunesidingo kuye ukuba nizwe uNkulunkulu wethu ongcwele egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu ongcwele sihleli sithe wathalala ezindlini, sihleli sithe wathalala emigaqweni, sizolalela izwi lakho Baba wethu ongcwele elisondlayo uNkulunkulu wethu ongcwele. Athi umhlabeleli siyahamba ngokukholwa, siyalizwa izwi lakho ngoba wena Jehova uNkulunkulu osinqobelayo, uNkulunkulu enqobayo, uNkulunkulu osilwelayo, uNkulunkulu osikhulumelayo, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu ophakeme. Izibongo zingezakho Baba, sikufanele Baba wethu ongcwele. Kunomehluko ukwazana nawe nakulesi sikhathi Baba wethu ongcwele. Izwi lakho seliwa uNkulunkulu wethu namandla. Take control kukho konke egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Siyabingelela abazalwane Jesus. Sibingelela umphakathi, sibingelela umakhelwane, siyabingelela lapha emanzini, siyabingelela abomakhelwane, sibingelela egameni likaJesu. Sesiyezulu lenkosi, sesiyezulu lenkosi osendlini akasondele, osendlini osembhedeni akavuli iwindi. Siyezulu lenkosi, siphethe imeseji yenu, siphethe umyalezo. Kunomyalezo ophuthumayo, okungumyalezo ongafanele umphuthe, okungumyalezo wenu. Abasezindlini abaphume, abagulayo bethi ukuvulela iwindi kancane, nithi ukubehlisela iredio, nibehlisela kancane iTV, ngoba kunomyalezo ophuthumayo. Sondelani sizodla, sondelani sizodla. Sizokhuluma leyo ndaba kaJesu osindisayo. Sizokhuluma leyo ndaba kaJesu owathwala isono, owathwala ihlazo, owathwala konke ukona kwethu. Zonke izono zethu esazenzileyo zabalelwa kuye. Sizokhuluma ngaleyo Jesu. Sizokhuluma ngaleyo Jesu. Siyasondela. Asisondele incwadi kaLuka chapter number 7. NgokaLuka chapter number 7. NgokaLuka 7 verse number 11. Luka chapter 7 verse elika 11. Jesus. Hallelujah. Sondelana abasendlini abaphuma kuyonakala manje. Qedani emanzini, qedani emanzini. Wozani siyezwini lenkosi. Hallelujah. Sesikhona. Siyabingelela nansi leyo ndaba. Nangu Jesu sithethela imoto, nangu Jesu. Siyabingelela osendlini uyaphuma manje. Ogulayo abathi kumehlisela iwindi, bathi kumehlisela iTV kancane. Ongaphakathi akaphumele ngaphandle. Ophekayo akalithi ukulibeka kuhana, alithi ukulehlisa kancane. NgokaLuka chapter 7 verse 11. Siyanibingelela abazalwane egameni kaJesu, sibingelela umakhelwane, sibingelela ihlobo,
Sibingelele bonke abantu egameni likaJesu. Asizile ukuzogxeka, asigxeki lutho. Hallelujah. Sizokhuluma nje ngoJesu njengoba ubona inkipha zethu uyibhaliwe. It's all about Christ. Hallelujah. Asisho nokuthi abantu abalela amadimoni. Nathi sinabo abakithi abalele. Sinabo rest in peace. Sinabo rest in peace ongewona amadimoni. Hallelujah. Siyabakhumbula nathi. Hawu siyabathanda futhi. Wozani ningaphuthwa imessage kaJesu. Kalaba abantu abathi abalela amadimoni. Wozani namuhla. Nangu Jesu okhulula abantu. Nangu Jesu osindisa abantu. Nangu Jesu onendaba nomuntu. Nangu Jesu okhathalela umuntu. Nangu Jesu ofuna ukuphila komuntu. Asize sonke kuJesu, size kuJesu. Hallelujah. Luke chapter 7, nginonkosikazi oyedwa uyidark colored. Sisindiswe naye, siyakholwa muhle. Sinengane eziwu-4. Awu. Uyabona nje. Hallelujah. Chapter 7 verse number 11 ngokaLuka. Verse 11. Kwathi ngomuso wayemzini othiwa uNayini, kwahamba naye abafundi bakhe nesixuku esikhulu. Underline ukuthi uJesu useNayimi. uJesu useNayimi uhamba nabafundi bakhe and isixuku sabe sesiyamlandela. Chapter 7 verse number 11. uJesu uya emzini waseNayimi. Uya emangcwabeni, uya emngcwabeni emzini waseNayimi. Qhubeka nkosikazi. Esisondele esangweni lomuzi bheka kwaphunyiswa ofileyo, indodana eyodwa kanina, yena engumfelokazi. Underline. Esathi eseza uJesu ufika ngesikhathi esibi kusephuma isidumbu. Seyiwe emathuneni kongcwatshwa. And uJesu wafika ngaleso sikhathi. Hallelujah. Nabantu abaningi bomuzi babenayo. Yathi inkosi simbona yamhawukela. Yathi kuye ungakhali. Yasondela yathi kuhlaba. Abalithweleyo basebema. Yayisithi insizwa ngithi kuwe vuka. Ofileyo wavuka waqala ukukhuluma yamnika uningi. Bafikelwa ngokwesaba bonke, bamdumisa uNkulunkulu bathi kuvele umprofeti omkhulu phakathi kwethu. Awuthi kuvele umprofeti omkhulu phakathi kwethu. Kuvele umprofeti omkhulu phakathi kwethu. Kuvele umprofeti omkhulu. Indaba esizoyiletha kwavela umprofeti oJesu. Qhubeka. Nokuthi uNkulunkulu bahambele abantu bakhe. uNkulunkulu ubahambele abantu. Yaba mangayiboni lento ukuthi uNkulunkulu lo 2 days unihambele. Usebhadini. Yes. Waphumela leli lizwi ngaye kulo lonke iJudiya nakulo lonke langakhona. Abafundi bakaJohane bambikela ngazo zonke lezo zinto. Johane wayesebiza ababili bafundi bakhe wamathumela enkosini wathi wena unguye ozayo noma sobheka omunye na? Usisa simo sakhe. Baba uthongcela izwi lakho namandla lihlala lehlukanise uNkulunkulu onamandla onke. Khuluma inhliziyo yakho baba wethongcele suthi sukulangazela kwethu uNkulunkulu onamandla. Izwi lakho liyiqiniso liyahlanza sihlanze ngalo baba wethongcele egameni likaJesu Kristu namandla. Amen. Hallelujah. uLuka obhala la udokotela by profession. Why udokotela ufundela udokotela and elapha udokotela osiza abantu. Kodwa uLuka ubhala incwadi ubhalela abantu ukuze bazi ngoKristu ukuthi ukhona umelaphi omkhulu kunami. Ukhona udokotela wamadingo, udokotela omkhulu. Hallelujah.
la esifunda khona sifunda uJesu uKristu uhamba nabafundi bakhe uya eNayimi. La eNayimi igama lomuzi. Nathi amakhaya sinayo imizi, umuzi wasekhaya nje iselindokuhle. Ukuthi umuzi omkhulu wasekhaya unegama haleluya. Haleluya. Sina imizi nemizi inamagama. Oya. Umuzi wakini kuthi kuphi? Awunani. Ukhona umuntu la kubo okunegama lomuzi. Iliphi igama lomuzi wakini? Isekalini. Yes. Isesibusisweni. Labo kuseNayimi. uJesu uya eNayimi igama lomuzi. uJesu la ufika kushoniwe. Abhalwa incwadi ke makushoniwe konke. Noma ubani uzwa ngesililo bese yahamba. Eyolila kanye nabalilayo. Kodwa la uJesu ufika abantu abakhalayo sebekhale baze bathula. uJesu ufika la emngcwabeni abantu ababezombesa ufika sebembesile baze baqede. uJesu ufika la eNayimi. Khuluma ngeNayimi mina. Iprogram yayisivaliwe. Iprogram yayisithathiwe kubantu yaqoqwa ndawonye kwathiwa sibuyisele iprogram. uJesu ufika ngisho iprogram isivaliwe. uJesu ufika abakhalayo sebekhale baze bathula. Ufika athi bephethe iprogram sebejulukile baze baqeda neprogram isivaliwe. uJesu ufika ngisho umfundisi obekade angazi nomkhonela umfundisi owayithengiwe kule ndawo. Ufika ngisho umfundisi esefundiswa waze waqeda. Wafika uJesu ubonakele kwemakhelwane. Wafika nawe impilo yakho ivaliwe. Iprogram impilo yakho isivaliwe. Talk of the town. Ilokishi lonke likhuluma ngawe. Inemisebenzi yakho emibi nawe futhi uyayazi. Talk of the town. Ngisho emndenini bebekhuluma ngawe. Ngisho komakhelwane bebekade bekuthula. Iprogram yayisivaliwe. uJesu wafika ngokuqina. Abantu sebegeza izandla. Haleluya. Hayi wafika uJesu. Wafika uJesu bonakele. Wafika amadoda kademba ambayo esezathumela umyalezo. Athi wemfundisa uqede. Haleluya. Abaphayo basebehlezi sebelinde ukuthi nje uholwe ofileyo ezofakwa egodini kuphela. uJesu wafika ngomzuzu izinto zonke seyibhaliwe. Wafika inhlelo zonke seyiguqiwe. Wafika uJesu nabakhalayo sebafundile ukuthi usehambile. Wafika uJesu. Haleluya. Angazi impilo obhekene nayo. Kodwa ilanga seliyashona. Haleluya. Ilanga seliyashona. Abanye abazi bazodlala. Haleluya. Abanye abazi kuzofuna ikole. Ingane bayoyifaka ngoba izinto zonakele ngisho ekhaya. Wafika uJesu. Haleluya. uJesu la uzofika ngesikhathi sokugcina. Haleluya. Ithuna lasesendlini. Haleluya. Ithuna limbiwe. Lishade ngawanele ukuthi ngingangena umuntu.
Angazi abangibhela ithuna. Angazi bangaka abangibhelile. Kodwa ngizothi namuhla uJesu sefikile. Ngeke uye emangcwabeni. Jesus. Hallelujah. Jesus. Abanye sikhuluma nje balele embhedeni bayagula. My God. Abanye bayafisa ukuza la. Jesus. Kodwa kwenzeni ngoba bayagula. Hallelujah. Asazi sitha esabambela ithuna. Jesus. Kodwa namuhla ukuzwa le message. Kukhona amathuna okuzofa kuyiselesele. Jesus. Angazi noma niyazi baselibhiwe selikhamisile. Kufanele kufakwe something. Ngisho ngabe lowo muntu uyavuka, ngisho ngabe lowo muntu usemakhazeni, kodwa ithuna maselibhiwe alishiwe alikhamisile. Jesu. Bakhona kule ndawo ebebambelwa amathuna. Jesu. Bakhona lana abese kugeza izandla kuthiwa basophinde belungelwe lutho. Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Bakhona ngisho asebatshelwa kwathiwa kho umuntu ozograduate America. Jesu. Abanye sebatshelwa kwathiwa kho ngane athenga imoto lekhaya. Jesus. Abanye bavalwa ngesikhathi umuntu akhe igaraji. Jesu. Bagijima bakanangoma bawulanda ivimbamuzi. Yeah. Ukuthi kungali umuntu kungali ulutho. Jesus. Eminye imizi ingcwaba January to December. Kodwa namuhla uJesu ufike ngesikhathi. Ufike ngesikhathi. Abantu begeza izandla. Ufike ngesikhathi. Iprogram ivaliwe. Ufike ngesikhathi. Abakhalayo basethu. Jesus. Wafika uJesu. Wow. Wafika uJesu. Jesus. Wafika uJesu. Wafika uJesu. Wafika uJesu. Jesu. Hallelujah. Jesu. Angazi umuzi wakho ukuthi bebetshaleni. Jesus. Kodwa ufike uJesu. Hallelujah. Kukhona isele izoqhubeka. Jesu. Hallelujah. Jesus. Wafika uJesu. My God. Ufika ngisho phethe isihlahla. Eseze wakhuluma. Yeah. Siyathatha manje. Hallelujah. Sesiyobheka endaweni yakhe yokugcina. Jesu. Bamlandela lesibani. Jesu. Hayi eqhamuka yasezulwini. Hallelujah. Yaqhamuka yafike yaphakamisa izandla. Hallelujah. Yathi stop. Jesu. Yathi stop. Hallelujah. Yathi stop. Jesus. Kunezimo manje uJesu asekhulume nazo. Jesus. Wathi stop. Kunemizi engihambele kusuka izona. Hallelujah. Waze baba namuhla. Jesu. uJesu emasangweni wabhala ukuthi stop. Hallelujah. Wabhala ukuthi stop. Jesus. Kunabantu emfike begula kule mizi. Jesu. Kodwa uJesu usethi stop. Hallelujah. Kunemizi emfike kulayishiwe lana. Kodwa uJesu semfike wathi stop. Hallelujah. Wafika uJesu izinto zabo. Jesu. Wathi uJesu stop. Jesu. Wathi uJesu eqhamuka esangweni. Wafileyo Hallelujah. uyakhisha. Jesu. Phethe isihlahla phambili. Hallelujah. Uhambe khuluma. Jesus. Siyobeka endaweni yakhe yokugcina. Hallelujah. Siyahamba manje. My God. Nina manje manje kankani. Mfuleleni indlela. Jesus. Nina baselangeni. Alivule indlela. Jesu. Animamukele wemkhulu. Hallelujah. Abanimamukele bakhehla amadala. Jesus. Wafika uJesu. Hallelujah. Wafika wamnamula umhlabana. Jesus. Wafika uJesu. Wacisha amakhandlela. My God. Stop! Oh, yes. Stop! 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 Jesus. Stop it! Hey. Basho ukuthi Jesus. ophethe isihlahla My God. wathi asikwazi ukuma la. Hallelujah.
Hallelujah. Abaphethe ibhokisi Jesus. bathi asikwazi ukumangajeliwe ukuthi sesiyaba. Hallelujah. Asikwazi ukumbeka phansi engatsheliwe ngehlahla ukuthi usebeka phansi. Ah, Jesus. Sasho ukuthi kusele umuntu ogcina Hallelujah. ongadingi ihlahla Jesus. kusele umuntu ogcina Hallelujah. ongadingi ikhandlela kusele umuntu ogcina. Hallelujah. Stop it. Oh, yes, Lord. Hayi manje usiko lalekhaya uma ngabe kuphuma umuntu indodana yakhe ihambe phambili Jesus. iphathe ubhoko My God. bese iphathe isihlangu. Ah, Jesus. Angazi noma niyazi bakufisha umnumzane umuzi Jesus. indodana iphathe isihlangu Ah, Jesus. iphathe ubhoko. Kunjalo. Hallelujah. La uJesu ufika ma uMC wayesekhokhela ukukhokhela. Hallelujah. Jesus. Ngisho umfundisi wezindaba uJesu ufika izinto zonakele esenze wathatha ngisho ukuthatha imali. Hallelujah. Ufika ngabo uJesu la. Ufika uzobhidliza imithangala. Kunemithangala ezobhidlika. Kunezinto ezobhidlika. Angazi emzini wakini ukuthi kwakho kunobathiwani. Kodwa kunemithangala ezobhidlika. Kuney'ntaba ezobhidlika. Angazi amagama ayikhulunyiwe kuwe. Angazi ababethukile babetheni kuwe. Kodwa befika uJesu kuzodilika imithangala. Wafika wathi stop. Wathi mbeke phansi. Wathi mbeke phansi. Hallelujah. Akambekanga phansi. Bakholoza ukumbeka phansi. Ngoba phela kunosiko lekhaya. Kunento ekhona lekhaya. Kunento abangafuni ukuyithethela lekhaya. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uJesu wathi tusha nothwelwe. Laba bantu uJesu usesethe stop. Ishethe mbeke phansi. Abambeki phansi. Basaqhubeka bathwele ushaba. Kanti othweleyo akasekho emhlabeni. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uJesu wathi uhlaba. Amen. Lothweleyo. Oh Jesu. Hallelujah. Basaphuma. uJesu wathi uhlaba. Lothweleyo uKristu. Amen. Hallelujah. Bathwele ufileyo. Waphuma naye emzini waseNayini. Sebephume naye esangweni. uJesu uyakhuluma nabo. Hallelujah. Hallelujah. Uhlaka lolu umuntu lapha ezweni. Hallelujah. Jesus. uJesu wathi uhlaka. Amen. Umuntu osohlaleni wabaquza. Oh, Jesus. Wabaquza njengenkomo ishaka ngomjovo. Hallelujah. Wabaquza njengenkomo ofakwe edibini. Amen. Wabaquza. Hallelujah. Badedela ushaka. Badedela phansi. Oh, yes, Lord. Badedela umuntu ohlakeni. Ah, Jesus. Umuntu bethola ngohlaka. My God. Kuyiwa le. Jesus. Kodwa lithi iBhayibheli wangena Hallelujah. esangweni lomuzi obethwele ngohlaka. Esethwele uhlaka. Amen. Ngoba mase kufika uJesu izinto ziyaguquka. Ebesingaphezulu ziba ngaphansi. Ebesingaphansi ziba ngaphezulu. Ebebekubukela phansi. Mase kufika uJesu uzoshayela phezulu mntakama. Mase kufika uJesu bazoqhakeka. Mase kufika uJesu bazothi kanti uye indilana
esasithi uyathatha kanti uyeyini lona esasithi uqeda abantu kanti uyeyini lona esasithi thatha amadoda abantu kanti uyeyini lona esasithi uyantshontsha emzini yabantu kwenzenjani uma sekufika uJesu izinto ziyaguquka kunezinto eziguqukayo ake uthi zanjini izinto awuthi zanjini izinto ziyajika ziyaguquguquka uma efika uJesu empilweni yomuntu izinto ziyaguquka haleluya uthi bhebheni indlela emiyale uma sekufika uJesu yabisiyale haleluya wathi obethwelwe waphenduka othwalayo eseyongena endlini eseyithwalele uhlaka lakhe haleluya bathi bengabona isimanga base bethi kuvela umprofethi omkhulu ezweni lakithi imeseji esizenayo ekhaya sithi khona umprofethi ogama lakhe inguKristu Jesu ukhona umprofethi ongaphezulu wabaprofethayo ukhona umprofethi ongaphezulu kwezinyanga ukhona umprofethi ongaphezulu kwabathandazi ukhona umprofethi ongaphezulu wakho konke igama lakhe uJesu osidisayo siyalimemezela namuhla ebusuku sithi abantu baselithangeni kuvela umprofethi omkhulu ezweni uJesu igama lakhe masefikela izinto zaguquka haleluya ithuna elalibhiwe kwaphoqa ukuthi ligqithe kunamathuna agqitshwayo noma sikhuluma once wamukela uJesu izinto ezayikhulunywe kuwe izinto ezayikhulunywe ekhaya izinto wakufunyiwe ngawe uma wafika kuJesu zifika iphelelwe isikhathi zifika iphelelwe igaranti lezi zinto zakho ezayiboshwe emangcwabeni izinto ezayiboshwe emathuneni abanye amagama abo sikhuluma ayatata e-Indian Ocean ayatata e-South Beach agijima amabhodlela abhaliwe kodwa namuhla sizothi once wamukela uJesu ayaqhuma once wamukela uJesu lawo mabhodlela abhaliwe uyaphuma abanye amagama abo afakwe emathuneni noma elele ebusuku kunento emkhinyayo sebeyahamba inyanga base bakhathala ethethe ngabuya kade yolahla isilwane ethethe twangena endlini inhlanga zimanzi sifika isilwane sigibele phezu kwakhe kade hayi igama lakhe lifakwe phakathi emathuneni haleluya kunenyanga eyiNdiya elapha masizongena esiteni leli Indiya leli usukuze kulo umuntu angamfuni umuntu uma ungamfundi umuntu uvela umsukele leli Indiya uthi hayi uthi usifambani ngathana limuze leli Indiya kuba igama lakhe usho lithathe iphepha nepeni lithi awusipele amagama ngoba isiZulu angisazi usipele wena uthi M Z W E isibongo M H L O N G O libhale leli Indiya bese liyasayina bese thatha impuphu umbala linikeze wona haleluya ijabe bathuleni It's not safe. Let's tell her haleluya uthi ufika emathuneni
uye ngasekhanda ufike uqwande ukhulume ngale nkukhu usho wonke amagama owashoyo bese uyawathela la bese uyagqiba bese uhamba ungaphindele ungabheke emuva. Haleluya. Kusuka ngalelo langa lowo muntu akaphinda lale uyacindezeleka noma ngayiphi inyanga ngeke yasizakale ngoba igama lakhe ilapha emathuleni lento bonaka uthi njalo ebusuku ngo-12 ziqala inhlungu kuye uqale phewokhethe uzizinto zithi kha uzwe yafika into. Haleluya. Kodwa mase kufika uJesu sekufika uKristu lawo magama akho afakwe emathuleni aphelele isikhathi nawo uJesu enyuthebeni izinto zaphelele isikhathi. Haleluya. Ngiyawazi makubethelwa kwenziwa njani noma navele nakhona. Mina ngesikhathi ngisabethela ngangifika ebusuku ngenze sho ukuthi angibona umuntu wale ekhaya ngizobethela-ke la fike ngibahlalise endlini yangenhla. Angazi nina la emaThekwini ninazo izindlu zangenhla noma nama-dining room elishisa kuyo impepho. Yikho izinto engalilungi nje impepho nishisa khona la dining room, umsindo niwenza khona la dining room, iredi ivulwa khona la dining room. Mind you, yikho nje kade nenza umsebenzi namuhla ngakusasa ingane yakhe idilizwe emsebenzini. Nilokhu nithi nibambe usiko kwalona lelo siko lakho ligwembile. Uthi uzishisa omuntu uyishisa khona lapha ekamelweni alala khona le ndoda. Imbuzi ngena khona futhi lapho. Ongenayo indlu yangasentsha naku uJesu osindisayo, naku uJesu. Haleluya. uJesu oqeda izinto. Haleluya. Haleluya. Angazi usizwa yini ngoba ngisho usiko wazi ukugcina, ngisho usiko uphambene nalo, ngisho abantu abadala ubaphambanisile, kodwa naku uJesu namusha. Angijabonje angenza sho mangibethela njalo ngiya endlini engasenhle. Mangifika endlini engasenhle ngifike ngiqoqe wonke umndeni endlini engasenhle. Uma sesengiqeda ukwenza lokho iyabila lapha intelesi yami. Is either ngiyokhipha amanzi amnyama noma ngiyobethela. Haleluya. Angifuni ukwenza sure kulowo muzi ukuthi ngicupha ngempela. Ngangibathengisa inkukhu emnyama. Leyo nkukhu emnyama ngizoyinquma nje asuyishisele emsamo. Siqeda ukuyinquma iqhuthwe kahle bese ngiyipheka nitelezi. Haleluya. Mangazi ukuthi kulo muzi khona into thakathayo, uthakatha umuntu khona la. Ngibaqhathe bodwa. Hey, naku uJesu. Haleluya. Bilisa. Ngibahlisele inyama badle bonke ndawonye. Thatha wonke namathambo. Ekuseni wona ngizocupha ngawo. Ekuseni ubona bazophalazela kuwo ngizomba umgodi omkhulu. Faka amakhandlela ami okucupha
elimnyama elibomvu. Okay. Haleluya, inalithi iphinda mshaye iphinde emumva inkomfe. Thatha igazi labo bacabe thatha inkomfe ngigumbe phakathi ngifaka igazi labo ngifaka insisi zami ngifaka intele zami ngiqede. Okay. Ngipha umgodi lapha ekseni bonke bazophalaza bephalazele la kulomgodi ngiyaqubha lapha. Okay. Endothakatha ubona. All right. Haleluya. Wafika uJesu. Haleluya. Amen. Wafika uJesu. Ngaya kaNomkhulu. Ngiyobethela kaNomkhulu. Yeah. La nina lapha kunenkungu lapha emakhaya ke kanezikhathi ayothu inyama. Haleluya. Amen. Ngenele ekhaya mkhizi. Yeah. Ngenze zonke lemphilingwane. Akekho umuntu obonayo silekhaya. Kodwa. Haleluya. Qede. Ngathi ngilele ebusuku. Jesus. Ngalali mina la. Ngangakabi nawo kathwasa ngaleso sikhathi. Amen. Ngicela umsisi okuthuma ngamahle ngenhlanhla sasithosa naye emakhehleni. Amen. Ngathi angiphelezele. Ngiphelezele. Ulele ngale, ilele ngapha. Imina naye abantu balekhaya bonke bebengekho simbi ikhonkwane la. Yeah. Bebela ngoba ngathi ngapha umuntu obangifuna kube khona ozokwazi ikhonkwane isikhulu. Sayifaka ikhonkwane kuzonke. Hawu salala waphuma abantu bawungena endlini zabo balala. Kwathi kusa ngo4 mangiphapha zonke ikhonkwane ngisho intshe ngoba ngambethela nangamatshe yabo amatshe omfula. Amen. Omfula ohambayo. Amen. Thathe intshe lapho uthathe ishabathi phinde uthathe ishabathi lolwandle uthathe amanzi omfula ohambayo uphinde uyothatha amanzi omfula olwandle uphinde uzothatha amanzi esiziba ufana noma umisela umuntu wesifazane ongabathola abantwana noma ingane ezichithekayo uya esizibeni noma uye emthombeni uyolanda amanzi amileyo umisela umuntu lapho. Hayi. Kodwa uJesu wafika. Hayi wafika uJesu. Ngifuna ukutshela ukuthi by experience lento ngiyayazi. Yeah. Ayiyonto engiyifunda phansi. Haleluya. Ngeze ukuthi noma umamukela uJesu wazi ukuthi uJesu into enjani lezoyamukela. Hey. Into engaphekwa isideni akadali. Haleluya. Wathi kusa kaNongoma zonke ikhonkwane zingaphekwe ekhanda lami. Yeah. Zingaphekwe ekhanda lami kaMathi. Yeah. Zonke ikhonkwane. Washo ukuthi hayi ifike kaNongoma. Okay. Into engiyiphathayo incane kunezinto abayiphathayo. Okay. Baphatha izinto engaphezulu kwento engangiyiphatha. Ah. Haleluya. Kwena washala la. Isalisi. Angijabona dlamini monyoni. Kukhona indawo ngathi iShoprite noma kuthiwa yile iseShoprite. Lapha iseShoprite. Kwena umfana ke kule mjondolo wathi ngubani. Bangadlala bayakwazi ukukhuluma kahle efefeza. Amen. Kwena ulimi ligcwele la. Efefeza bekhuluma fafefeza. Bafonela yena. Wayinyanga ke. Wayengaphethelwa. Wayithila nje umuntu omswelayo. Hayi phela akazukulimaza kodwa lizokhipha endlini yakhe izulu liyokubeka phezu kwendlu yomuntu. Kuyothi kusa uphekwe indlu yomuntu. Kabisa yena wathi ufika ngakusasa. Wafika ngefu. Wathuma izulu ongalazi. Ayishaya into ongayazi. Wafika wabethela. Waqeda. Ngamnikeza leyo share engase ngiyithathile. Haleluya ngamnika share. Kukanti ubethela ngalesa sikhathi. Ngambethela ngo2.5.
Kwaphoqa ukuthi manje inkomo yami yonke edlozi iyakena. Haleluya. Kwathi ngakusasa okuyena obenza lento. Haleluya. Ngakusasa wangena esegaqa kulomuzi. Esezocela ushwele. Ngoba wasewonakele. Haleluya. Bakhona abantu balaphayo laphandle. Haleluya. Kodwa nangu Jesu ongaphezulu kwalezo zinto. Izinto sezonakele. Afike uJesu. Izinto sekuthiwa zephinde nyuke. Afike uJesu ekhaya. Sebetshele kanini ngeke uthole umsebenzi because awawenzi umsebenzi kama wakho nokhokho wakho ufuna isidwaba futhi ngeke uzushade ngoba uma wakho akashadanga. Afike uJesu. Nawe uJesu ofika yukise zonke lezo zinto. Wafika eNayim obethwele ngohlaba bawuyena uthwele. Ngoba mase kufika uJesu izinto zakukukukuku. Awuthi zakukukukuku izinto zakukukukuku. Zakukukukuku kunezinto eyishayithela around. Kunezinto eyishintashintelayo. Kunemnyango evalekayo. Ngake ngaye ebhenki ngelanga. Uma ngifika ebhenki, haleluya, ngafika ngangena komunye umnyango ojikelezayo. Ufika awunomnyango awukwazi ukungena niba babili. Ungena wedwa bese uyajikeleza. Ujikeleze. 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 Uma ufika ngaphakathi ebhenki, ayikho into ebhekayo. Ubheka phezulu ku-screen. When you go to a screen, sithi go to teller number 1, go to teller number 3. Awutshela umuntu kodwa ubuka i-screen phezulu. Uma ngabe ungabheki phezulu uzogcina ungasizakalanga. Bonke abadinga usizo babheka phezulu. Nangu uKristu Jesu namuhla ebusuku uzothi go to teller number 3. Hallelujah. Uzokukhona izinto empilweni yakho. Wamamukela noJesu. Kunamacala asulwayo automatic. Kuneyinqalekise ezisulwayo. Hallelujah. Kunezisu ongakwazanga ngisho ukuyigeza. Kodwa masifika kuJesu. Akekho umuntu oyefika uthi angena etheksini kuthi unamanzi amnyama. Uthi wawuyogeza. Unethuzi elimnyama. Uma sekufika uJesu sisendaweni yokugcina. Izinto ziyaguquka. Haleluya. Bathi bengakuzwa, bathi bengabona, abantu bonke bamdumisa uNkulunkulu. Bamdumisa uNkulunkulu. Bathi phela kuvela umprofeti awumvumele. Webandla kaNkulunkulu, allow me to introduce uJesu e-ofisini loprofeti. Ake ngivumele introduce ukuthi kunomprofeti omkhulu. Izolo besade sisho njalo kodwa imessage yezolo ibikhuluma ngechibi, ibikhuluma ngomthombo ongapheliyo kodwa nayo ibithi kunomprofeti omkhulu ezweni lakithi. Namanje sivala le revival, sivala le open air, sivala le mvuselelo. Kizothi ukhona umprofeti omkhulu ezweni lakithi. Bonke abantu ababuso bamdumisa uNkulunkulu. Siphakame siminya. Angazi nokukhona othi mfundisi ngiyayidinga i-turnaround empilweni yami. Angazi nokukhona othi mfundisi ngiyafuna noNkulunkulu ojikisise nami izinto empilweni yami. Nami nginamacala angihlalele. Nami kuney'kweletu zabantu abaleleyo ezihlalele. Nami umama wangishiya last year. Kumanje anginamali ngisho ukumenzela isidwaba. Angazi ngizothatha ngihlanganise nani. Izinto zonakele empilweni yami. Haleluya.
nemali ngiyayibeka ayihlali nomsebenzi awuhlali. Haleluya. Nasemphenduke umzondo, abantu bonke bayangizonda. Nami sengine-ega, sengathi ngalwa nabantu bonke engalungeni kwami kwezinto, sengathi ngingabuka bonke abantu, sengathi ngatshela bonke abantu ukuthi babophe into zabo, sengathi ngatshela bonke abantu ukuthi bangithakathile, sengathi ngatshela bonke abantu ukuthi bangibulalile, sengathi ngatshela bonke abantu ukuthi into zabo ayilungi nje kungenxa yabo. Kodwa nangu uJesu, nami angizenzi ngenziwa ukuthi ngempela bangihlanganisa u-1 no-2, into zami ayihlangani, ayikho into yami elungayo. Noma ngithi ngithola umyeni ungitholisa leyo ngane angishiye, ngithi ngithole omunye angitholisa ingane angishiye, ngithi ngithole omunye angitholisa ingane angishiye, angazi ukutholakalaphi. Omunye wagcina ngokubhala incwadi uthi uzothoma omalume, selokhu sabalinde izinto zonakele empilweni yabo. Nomyeni wami washona. Haleluya. Angazi ngizoyithathaphi inkomo ngimenzela uhlaba. Haleluya. Lapho ekhaya izinto zonakele, iy'ngane ziyakhula ebusuku asilali. Ngiyabona ngempela ukuthi ubaba lekhaya umnumzane akanikiwe isihlangu sakhe. Haleluya. Ngiyabona ngempela noma ngithi nohlolo bangitshela isiteyini, bangitshela ukuthi ufuna ngiqale lapha, angazi sengidokoze njani. Haleluya. Haleluya. Omunye avele kutshela imali enkulu athi uyabona nje kunemfele eqhamuka ngapha. Haleluya. Kodwa uthi uyaxakeka ngapha nje awukho umuzi wakhona, ngapha kukhona umuzi wesinye isalukwazi simnyama, ngenxa yokuthi simnyama uvele ubone ukuthi asiyathathakatha phela. Haleluya. Bavelelwa abantu abamnyama. Haleluya. Bavele baluleke, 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 baluleke. Haleluya. Namuhla ebusuku ngizothi nami uJesu, wena uyazi nje awunayo umshini wokufaka abantu abadala, uzobafakaphi kuforumu? Nangu uJesu, nangu uJesu, nangu uJesu, nangu uJesu. La sizobiza abantu abangenalutho Nkosi yami, abantu abangenalutho bazoyithathaphi inkomo. Sizokhulula laba abangenalutho, abangenayo imali enkomo, abangenayo imali yembuzi, abangenayo imali ekhokha inyanga. Sizothi wozani, nansi ndoda abantu abahluphekileyo, nami ngingahluphekile. Njengoba lina kabalekela inkinga ekhaya, njengoba ningibona ngina kabalekela lezo inkinga, uyakhoseleka kuJesu, uyaphephelela kuJesu. Mawuhluphekile njengaMose, mongenamali njengaMose, mongenayo indlu yabantu abadala hodwa, uzoyakhaphi ngoba phela ngenzeka unalo. Haleluya. Vele uthe uthi uyabika kwaze wangena esayithini yamakhelwane. Ngizokubiza, ngizokukhulula namuhla. Uma usayakha ngisho leyo ndlu, woza nami ngashiya kuthiwa angakhinto, ngazokhosela nakho ngiyaphinda. Nakho angishanye indawo, iy'ngane zami ayikulu, ngilonkosikazi olusha eTakalati. Haleluya. Nakho lasinakhoselela khona. Mina ngizobiza abantu abahlupheke njengami. Angizibi ukuzoqela. Nani engilibizayo uma sele lifikile lalingasho phela abantu balela madimoni. Haleluya. Haleluya. Wozani kuJesu, wozani kuJesu, wozani kuJesu.
lapha endlini phakamisa isandla lokugula okuphethe usutsheliwe ukuthi wafuna ulungisa izinto uzoyithatha imali woza kuJesu Nkosi yami woza kuJesu woza kuJesu woza kuJesu uzolibala kuwe wayifaka ikade ekhaya mntakama wayenza impilo yakhe yalula wayenza impilo yakho yaxeka wayenza impilo yakho yangcono namuhla negama uNkulunkulu namuhla igama lakho lizolotshwa encwadini yokuphila namuhla sizokuintroduce kubaba ongashiyani yazi mhlawumbe ubaba unaye yazi mhlawumbe ubaba umazi yazi mhlawumbe ubaba wazala wakushiya kodwa namuhla allow me to introduce to you ubaba ongashiyani ubaba ongadelani ubaba ongaphikani igama lakhe uKristu Jesu igama lakho lizoshintshwa mntakama ikhaletha yakho izoshintshwa Oh, hallelujah. It behaves